ngokuyosela baba bantawo. Yabona Jamludi mfethu, abantu bengakhuluma into abayithandayo kodwa sikwazi ukuthula izweni lethu lonakala kanjena. Moya wokuhlungalela isimanga ukuthi singasebenzela ukuqhakambisa nokuqhuqhumezela ukubaluleka kosiko lwempilo nosiko lokuphila nosiko lokuganana. Kwaqhamuka indoda nje osomabhizinisi ibona ukuthi abantu bakwaZulu ziyiphukuphuku kuthatha ingane ihlulwa ucula lapho umaskandi into enokubisi kunuka isithubi lezinto okunye kunesidina kwabe kuyofuna udumo lapho gcike ngalithuli noyedwa kanti njengoba ngitshena nje bonke laba abafana kusula kulolu hlelo oludlule kuze kube lula bona kusineka ukuhambe ku-make up iy'ngane zabantu kuyikhohlwa isizwe. Iphi imvakazi siphi isicawu akunamizi kuhlala emkhukhwini ukuthi kufuna iy'thembu kufuna udumo nalaba bakwa-TV bayavuma abantu abasijwayela kabi lo mseleku nalaba bakwa-DSTV abafuna ukuthi babhalele iy'ncwadi ngihamba nje ngiyabaceba esilweni ukuthi labantu babulala isiko. Asikwazi ukusebenza kazi bangaka sifundisa iy'ngane ukuthi ziyihloniphe zigcine isiko elingendlela efanele kodwa bona bayizopromote imkipito bayibiza ngomgano imkipito bayibiza ngey'thembu. Yabona nje yabona Jamludi mfowethu yabona iyanyanyisa lento. Thina sisho ngey'cawu mina nginey'cawu eziwu-4 mina namabhokisi awu-4 lapha ekhaya abafazi abangena ngey'nqindi kuyinkabi beqhwisa umfazi unelawo umfazi kunemizi ashanela kuyamagceke yobaba mkhulu bami. Ngakho-ke mkhuba mina endekunelo umfana wakaMseleko esijwayela kabi mayifuna ukuyobhizinisa kwenye indawo hhayi la kwaZulu usijwayela kabi okwangempela nje okwangempela. Mina kade ngithule ngiyibuka lento lena yabona ukuyibona imibuzo kaSotobe lapha nokuthi usuke ehuduleka phela ngoba lapha ngoba uSotobe wazi kahle ulazi kahle iqiniso ukuthi yini isicawu uyazi ukuthi ukubaleka kokulandela isiko liyini kodwa manje uthola ukuthi kuyicript naye Nkosi yami wathi wawoza Sotobe.